Nice time, baby. Nice time, baby. Nice time, baby. Yeah. Abasitoli tina, abasifumani tina, abasitoli tina, abasifumani tina. So engakho ke mngane nami mufika la. Yeah. Fanele ufike ujimile. Yebo mina ngifika la, ngafika no150. 150 or 50 rand abathathu. Ngigeza kuona, ngidla kuona, ngigqoka kuona. Ngicela ukuthi u3 months wonke. Ngaphila 150 mina ungibona nje. What? 150. Oh shit. Angiphasi basemene ngigibele ngemsebenzini. Kulo 150. Ngifika ke la eGoli manje 150. eJozi mfethu usurvive nge150. Glad 50 noma kuhle mekushiwo wena 150 Gumede none yami grand ngimoja kusenini ngipholile fethu manje bengiphana no banomhlito Menzi sipholile phana engixelela abayisaba fethu wafika eJozi yena nge150 and wageza ngayo walala ngayo watya ngayo malini 150 fethu ayibona lo way imali engaka 150 eyiningi lo mali yazi mina ngifika la eJozi ngafika ngino 50 rand ngidayisa amakinati baba yes ngivuka ekseni ngiyolala ngidayisa amakinati 150 ngitshela ngemongo 150 imali eningabi leyo 50 rand baba lo 150 lo divide by 3 oh shit yesu ngoku waphila eJoburg nge50 rand kunzima 50 rand baba Zola, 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 hein Zola, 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 hein Soga, hein Zola, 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 Evora,